Lezi indaba zehora lokuqala sikwethulela zona bukhoma ekomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli bukele nazi ezinohlonze emini nje. We have received funding from the Legal Aid South Africa. Siqalile isigcawu esivulwe kabusha esiphenya ngokushona kweshoshovu zangesikhathi sobandlululo ezaziwa ngeCraddock 4 nezathulwa zabulawa ke ngamaphoyisa ngesikhathi sobandlululo ngonyaka ka-1985. Asikwazi nokuthina siyazi mama siyenze njalo into ibhlungu kakhulu. Usashaqekile umndeni wentombazane neminyaka eyi-14 uLikhona Fose notholwe esebulewe ngempela sonto eDurban Deep entshonalanga yeGoli. The SIU told us that their investigation was being interfered with, and I asked the minister to make sure that interference stops. Ikomiti lasePhalamende elibhekele ukusetshenziswa kwemali yabakhokhi intela iScope lithi likhathazekile ngokuqhubeka ku-Road Accident Fund njengoba i-SIU isaqhubeka nophenyo lokukhishwa kwamathenda nokusetshenziswa kwemali kuso lesi sikhwama. Ayele lurking in the box, so to Hamdi. Ball played in. Oh, it's headed in. It's a second goal. And Pyramids are in seventh heaven. Imamelodi Sundowns ihlulekile ukubuya nesixoxo sayo sesibili seCAF Champions League ngemva kokuguqiswa yiPyramids FC yaseGibhithe emidlalweni wamanqamu walomqhudelwano obubanjelwe eCairo. Ukuthola kube kwembukeli ngiyakwamukela ezindabeni zehora lokuqala ezinqa phambili kanti futhi ke ezihamba phambili la kwe-SABC 1 Mzansi for sure kanjalo ke na kwe-SABC Lihaye. Igama lami nginguDaud Phungula. Saqhubeka inkantolo ephakeme yaseGqeberha esifundazweni i-Eastern Cape isigcawu esiphenya ngokubulawa kwezishoshovu ezine ezaziwa ngeCraddock 4. uFort Calatha, uMatthew Goniwe, uSicelo Mhlawuli kanye noSpero Mkhonto bathunjwa babulawa amaphoyisa angesikhathi sobandlululo ngo-1985 eGqeberha. We intend to demonstrate that the deaths of the Craddock 4 were brought about by way of a calculated and premeditated decision of the apartheid regime taken at the highest level of the government state security system. It was then meticulously planned by the security branch in an official operation. Lesi sigcawu sahlehliswa ngonyaka owedlule ngenxa yokubambezeleka kwendleko zabameli njengoba kusolakala ukuthi nabanye ababeyizikhulu zombuso bayathinteka nokuyiba ababalwa nalabo abafuna ukuba umbuso ukhokhela indleko zabo. Lesi sigcawu sekuvelile ukuthi usizo lwezindleko zabameli luvele kuLegal Aid South Africa. Funding from the Legal Aid South Africa. There are some aspects of it that we are not happy with, but I shouldn't mention them publicly. We will solve them with the Legal Aid South Africa. We can represent the family as well as the community. Kusenjalo kulonyaka kuhlangana iminyaka engama40 kwadlula emhlabeni lezi zishoshovu ezine ezayilwisana nobandlululo nokuyizishoshovu ezibizwa ngeCraddock 4. Lesi yisigcawu sesithathu esiphenya ngokushona kwazo. On the 27th of June 1985, they were abducted, assaulted, murdered, and the bodies burnt by the security branch of the erstwhile South African Police. Ofakazi bemndeni yabo kuphela abazokwethula ubufakazi njengoba lesi sigcawu sokuhlala insuku ezishiyagalolunye. Sithanda ukwexwayisa ababukeli abasheshe bazwele ngalombiko olandelayo. Usashaqekile umndeni wentombazane neminyaka eyi-14 uLikhona Fose notholwe esebulewe ngempela sonto eDurban Deep eRuderport entshonalanga yeGoli. Intombazane eneminyaka eyi-14 obekubikwa ukuthi lahlekile ibe isitholakala idlulile emhlabeni. Usisi wakhe uthi isimo abathole isidumbu singakhona siyakhombisa ukuthi ulwile ngaphambi kokuba abulawe. Uphinde wachaza ngamanxeba atholwe kuye. Atsho ke xa yahambayo so uvele wahamba sizobona kwi-group chat ukuthi kunomuntu olahlekile osesigangeni so sahamba umalume wahamba wayofanisa
xa ifika nguye wandifonela nam wathi mandize yo ndifikelele phaa bekunzima kakhulu bekunzima ekhululwe besebekwe neempahla zakhe yo enamanxeba bekubuhlungu kakhulu. Ikhansela lakule ndawo lithi izigameko ezifana nalesi zijwayelekile ukwenzeka lapha kodwa bayazama ukusebenzisana namaphoyisa ukuqeda lesihlava. It is a serious concern to me because these cases of this nature are common in this area. Even the statistics are showing that mostly young kids are being violated in this area. Amaphoyisa anxusa noma ubani ongaba nolwazi malungana nokubulawa kwalentombazane ukubaxhumane nawo ngokusheshsha. Police are calling upon on any person to assist with information that can lead to the arrest of the culprits to contact the Crime Stop line at 08600 10111 or report anonymous tip-offs on MySubs app which can be downloaded on any smartphone. Thi akekho saboshiwe malungana nalesigameko kodwa uphenyo liyaqhubeka. Umndeni abangani nosombusazi bebebuthene ehholo laseBloemfontein eFree State enkonzweni yokuvalelisa uOlorado Mongale obeneminyaka engama-30 ubudala ngemva kokuthi isidomo sakhe satholakala eLombard West eGoli. Izihlobo umndeni kanye nabangani bebehlanganyele ndawonye ukuzothi indlelanhle ku-Olorado Mongale enkonzweni yomngcwabo bebanjwe leBloemfontein esifundazweni Free State. Unina kaMongale uthi okumduduzayo ukuthi indodakazi yakhe idlule emhlabeni siyibonile indlela yokusondelana nongabonwayo. Olorado nabona tsela ya gagwe. Kafushane uthi uOlorado wayeseyibonile indlela yakhe wayeka uphuzo oludakayo ezinyangeni eziyishumi-12 ezedlule. Uthi uma emgcona ngalokhu wayethi ngeke ayiqonde indlela ayihambayo. Kusenjalo ukubulawa ngesihluku kukaMongale kuphinde kwagqamisa isihlava sodlame oluyamene nobulili kuleli. We cannot become numb to these stories. We cannot allow the loss of women like Olorado to be reduced to headlines or hashtags. And so we must honor her life, ensuring that her death does not pass quietly. If somebody has done something wrong, please, stop shielding them. Because we had to arrest the mother and the father because the mother tipped Makanya that the police were on our way. I-IFP ichaze ukwedlula emhlabeni kobe yilungu layo eParliament ukhetha amabala Sithole njengokulahlekelwa okukhulu kweqembu. uSithole ongokudabuka enkandla KwaZulu-Natal udutshulwe ngabantu abangaziwa eKatlehong eGauteng. Bese neminyaka engama-68 yobudala ube yilungu leParliament engamele nesikhundla sephini likaSotswebhu weqembu lenkatha ehlala nasesigcawini esiphezulu se-IFP. Kulimale nongunobhala weqembu eGauteng uAlkhongobese ophuthunyiswe esibhedlela. I-IFP ikholelwa ukuthi ukubulawa kaSithole bekuhlosiwe ngababulali. These thugs, the scum of the scum, went directly towards Ujobe when they opened fire. And when he had fallen to the ground, they were brazen enough to go and hover over his body to make sure that they'd finished him off. So they were very deliberate about what they were doing. uSithole uchazwe yiqembu lakhe njengelungu ebelisebenza ngobuqotho nokuzibophezela emsebenzini abejutshwe kuyo. In his 15 years in Parliament, he was really a voice of the voiceless, a voice of the marginalized, with a particular focus on ensuring that in all the portfolio committees that he served in, whether it was human settlements, public works, in the portfolio committee of communications, most recently. Amalungu eParliament aqhakambise igalelo nobuhlakani bukaSithole kusukela ngesikhathi eba yilungu leshayamithetho ngo-2010. He has served with distinction, playing a vital role in shaping Parliament's legislative agenda and oversight work. Honorable Sithole was admired across party lines for his calm demeanor, integrity, and unwavering commitment to justice and democratic ideals. I-IFP ifuna kusingathwe uphenyo lokubulawa kaSithole ngokwezinga eliphezulu. Kulindeleke ukuthi afihlwe kwelakubo enkandla.
Ikomiti lasePhalamende elibhekele ukusetshenziswa kwemali yabakhokhintela isikopha selizwakalise ukukhathazeka ngesimo esibucayi esikhungweni sikahulumeni esinxephezela abalimale ezingozini zomgwaqo i-Road Accident Fund. Lokhu kuza njengoba kuphiko oluphenya amacala akhethekile i-SIU luqhubeka nophenyo lwalo malungana-ke lwezinsolo zokungahambi kahle kwamathenda kanye-ke nezinkokhelo ezenziwa kubameli nabafake izicelo zokunxeshezelwa. Usihlalo wesikopha uSongezo Zibi uthi usebhalele ungqongqoshe wezokuthutha uBarbara Chris ukuthi angenelele njengoba kunemibiko ethi kunokuxambukela uphenyweni olwenziwa yi-SIU. uZibi uphinde wabalula ukuthi kunezikhulu ezithile ezisola ngokuthola imali ngendlela engafanele kulesikhungo. The SIU told us that their investigation was being interfered with, and I asked the minister to make sure that interference stops. The second thing that the SIU told us was that there were law firms, or there was at least one law firm that was siphoning money into the pockets of executives. We have asked the minister to make sure that that practice does not continue anymore. I-Road Accident Fund yagcina ukuthola umbiko wemali ongenagcobho ngonyaka wemali u-2019 no-2020. The reason their audit outcomes have regressed is that they do not like the accounting standard that is used in the public service. So they've ignored it and chosen their own accounting policy, which has caused the Road Accident Fund to get a disclaimed audit opinion by the Auditor General, or to fail to get a clean audit. Kusenjalo kunokukhathazeka ngokunqabelana kwezicelo zalabo abasuke bebheke ukunxeshezelwa ngemali ezingozini zomgwaqo. We want to see the backlog in the High Court being cleared so that other civil cases which pertain to a lot of other matters that South Africans are concerned about can be administered quickly. And it begins with making sure that the administration of the litigation and the claims at the Road Accident Fund is done expeditiously, it is done properly, and the Road Accident Fund does not leak money in the manner in which it does now. As we speak, most of Gauteng still has water. The areas in the main that do not have water are only in the Pretoria East, Mpumalanga, and parts of Ekurhuleni. Isikhungo esiphakela ngamanzi eGauteng siyachitha ukuthi zikhona izakhamuzi ezingeke zibe nawo nhlobo amanzi ngenxa yohlelo lwaso lokulungisa ke ingqalazizinda kusukela ke kusasa kuze kube umhla zingama-29 kuNtulikazi. Ukele sikubingelele sikwamukela uma ngabe usanda ngena odabeni oluphambili besibiko ukuthi seqalile isigcawu ezivulwe kabusha esiphenya ngokushona kweshoshovu zangesikhathi sobandlululo ezaziwa ngeCredoc 4 nezathunjwa zabulawa amaphoyisa ngesikhathi sobandlululo ngo-1985. Bukela sikhumbuza ukuthi lezi ndaba ziyatholakala ku-YouTube nakwe-SABC Plus. Ngena kuze uzicinge ngamagama athi SABC izindaba nakanjani uzosithola kumjalo bazo. Ayitholakala imininingwane ecelwa abameli ngezimoto ezasetshenziswa amaphoyisa ngesikhathi kuboshwa ke abasolwa abathintekayo ecaleni lokubulawa kukaSenzo Miwa enkantolo ephakeme ePitoli. Umshushisi wombuso uphakamise ukuthi liqhubekele licala yize abameli babasolwa bengahlinzekwa ngemininingwane yokuhamba kwezimoto zamaphoyisa ingatholakali. We therefore, my lord, submit that much as the accused need to be assisted with their version, all reasonable steps have been made to assist them with their version, and unfortunately the information that is requested is simply not available. We therefore submit that the matter need to proceed now. Ijaji lithi abameli uma benganelisekile banalo ilungelo lokuphoqa ufakazi ukuze beze bezokwethula ubufakazi ngezitatimende abazenza ngokuhamba kwezimoto zamaphoyisa. Mr. Mnisi, Mr. Ramusepedi are not satisfied with the information which has been gathered through the assistance by this court. You are at liberty to subpoena these officials or gentlemen. Icala liyaqhubeka.
Izinhlangano ezingenzi inzuzo kanye-ke nezinye iziphathimandla zombuso banqumeka ukumashela bebhekiseke amabombe e-Constitution Hill njengengxenye yesonto lokugqugquzela ukuvikeleka kwezingane-ke. Lezi ngane-ke bezihambise uhlu lwezikhalo kuNgqongqoshe wezobulungiswa uMamloko Kubayi. Izingane zithi sezihlalele ovalweni njengoba ziqhubeka nokwenyuka izigameko zodlame olubhekiswe kuzo. Izingane ezimashele e-Constitution Hall zihambise uhlu lwezikhalo kuNgqongqoshe wezobulungiswa. It's a human right for every child every child deserves a right, and every child should stand up for themselves, and they should stop raping us. I'd like her to stop postponing the cases, because this thing can take years, and the children are not getting the justice that they deserve. Owengamele umnyango osonhlalakahle eGauteng uthi izingane zinelungelo lokuvikeleka. Today being International Children's Day, it is a day where we raise awareness and encourage and educate the children about their rights here in South Africa. So as Gauteng, we felt instead of celebrating, let's find a way for these young children to raise their challenges. Ukubayi ukwamukela ukukhala kwezingane kanye nokukhathazeka kanti uphefumule ngezigameko zokushushumbisa izingane ezibandakanya abazali bazo. We have acknowledged that the issues of gender-based violence is rising. There's quite a lot of issues that we are concerned about, but new phenomenon where mothers are literally commercializing their children, where you find that they are taking money and selling their children. So those cases are worrying, because ordinarily previously we used to worry about fathers who are molesting these children or who are raping these children, and therefore mothers going to seek for help and protecting the children. Ukubayi uthi umnyango uzimisele ngokuthi abenzi bokubi bashushiswe ngendlela efanele. Isikhungo esiphakela ngamanzi eGauteng sekuchitha ukuthi zikhona izakhamuzi ezingeke zibe nawo inhlobo amanzi ngenxa yohlelo lwaso lokulungisa ingqalazinda kusukela kusasa kuze kube umhla zingama-20 kuNtulikazi. Le-Rand Water lokuqinisekisa ukuthi akunayingqinamba zamanzi lulindeleke ukuba luphazamisa ukuhlinzeka kwamanzi esifundazweni eGauteng kusukela kuyo lenyanga esikuyo kuze kube umhla zingama-20 kuNtulikazi. Doesn't mean there's going to be complete total shutdown. Different areas will be different at various periods of time. As we speak, most of Gauteng still has water. The areas in the main that do not have water are only in the Pretoria East, Mpumalanga, and parts of Ekurhuleni. Wengamele zokubusa ngokubambisana eGauteng uthi bonke omasipala basebenza ngokuyikhandla ukubhekana nalendaba yamanzi. We do discuss the issue of non-revenue water. It is indeed a big problem, but I'd like to assure you, Minister, and the people of the province that we are looking into that issue. And we are also preparing even for more water that will be coming through the Lesotho Islands Water Project. So we are in discussions with municipalities. Ungqongqoshe wezamanzi nenhlanzeko uThomasipala bayalelwe ukuba bafaka amathanga amanzi ukuze setshenziswe kulesi sikhathi sokuntuleka kwawo amanzi. We have already seen that there is deliberate vandalism on our water infrastructure because people want to get tenders. We are working with SAPS. The president has given me a clear mandate to say we must act and clamp down on all water tanker mafias who are robbing our municipalities and government. Ungqongqoshe uthi lolu hlelo luzosiza kakhulu yize lizoke liphazamisa ukuhlinzeka kwamanzi okwesikhashana. Iphini likaNgqongqoshe wezempilo kuzwelonke uDokotela uJoe Phaahla kanye nomnyango wezempilo babe nomhlangano namhlanje eMidrand eGauteng ngokuqwashisa ngokusetshenziswa kokugwayi njengoba ngempela sonto bekuyi-World No Tobacco Day. Iphini likaNgqongqoshe wezempilo kuzwelonke uDokotela uJoe Phaahla kanye nomnyango wezempilo babe nomhlangano eMidrand namhlanje njengengxenye yosuku lokuqwashisa ngokusetshenziswa kokugwayi emhlabeni jikelele olubizwa nge-World No Tobacco Day. Kanti uphawule kakhulu ngevape edlise kakhulu entsheni yakuleli. The reason why they are being promoted more especially near schools and universities is to attract young people, get them into all these products which were being shown in the room where we are having this event today, targeting specifically young people so that they get addicted to nicotine.
Lo mnyango unethemba lokuthi umthetho sivivinyo ukulawulwa kwemikhiqizo yogwayi kanye nohlelo lwe-electronic delivery luzolawula ukudayiswa nokusatshalaliswa kwale mikhiqizo. Must stand up against, the glamorization of tobacco, not only the traditional tobacco products in as far as cigarettes and other forms, including snuff, but in terms of the traditional ones, but more especially now, the bigger challenge is the new products, which, electronic delivery systems. Some of them, I think they are called ugly, bubbly, all those which the vaping products. Lolu suku lokuqwashisa ngokusetshenziswa kogwayi belingomgqibelo. Bukele usale kahle.